Yebo bafethu, beniyeke le nto ningena la ku-social media. Ilona esiphostela uDubula engathi anikwazi ukubunja ebekuwo la ku-social media. UDubula was a bullshit la ku-TikTok. Ubunje benabo anifuni uxoka. Ukuthi ufila ngeni ndawo lapho mina ngibulalanga muntu. Ubunje benawo nikwazi ubunja bakhe kodwa but namhlanje ngoba ufile sesenza into enkulu ngathi akaze ahlumeze umuntu bengcweka la kusiku-TikTok senihambe nixolisa. Hey, yekani ukuxolisa. Into yobula idubula izobulala nina ayihlanganani nani. Buleyo into ayaziyo zindaba zakhe. Buleyo kunsizwa bakho umuntu. Nina nixoliselani ke nini senihambe nixolisa komgodi nje. Nako nakosikhova. Nixoliselani ngicela ukuthi baba bule dubula abakubabo. Dubula ubule izinkinga zakhe. Besukela abantu. Maybe nje akusiyona nje indaba ukusukela abantu, indaba entombazane nje kwazi ba maybe imali kubangwa into ayibangwayo. And futhi kunomfana omncane la ofala amazinyo onemakhalathe othuka ubaba 3 second ibhadi la ku TikTok kodwa but nithule nimyekile. Ambize ngayo yonke into ngesihlamu baba umdala onengane zakhe. Nithule nimyekile. Kuzothiwa mfana mase kusenza into erongo. Niphinde futhi nimxhome la. Niloko nithi ingane ingane na 16 ingane nithule nimyekile. And futhi phake wena phakela umthakathi. Ngihlalile eManyoni. Ngiyakwazi kakhulu mfowethu. Nawe ngiyabona ukuthi sewungenile kwento zokuxova umaskandi futhi. Hlalile eManyoni, ngihlala kwa kwaMngomezulu kwaphila. Ehe, wazi kahle, khumbula kahle ngisebenzile nawe mfethu. Khumbula kahle ukuthi yimina engafika ngomshini lapho kwesakho. Okay, right? Wena fama ukhuza leya ngane yakaNongoma ithuka ubaba u3 second. Kuwena fama ukhuza yangane. Njengoba ukuthi wena umuntu lento ze ukhulisa izinsizwa zakaNongoma ezincane. Wena fama ukhuzwa mfana uyakuba egcekeni yomkhuza ngoba lizoshona emini nakuye. Hey, zininzi izinto ezizawulandwa ihlahla indaba ya TikTok kuphela. Bathi angikutshela ukuthi fusek. Msunu wakho futhi igolo ngeke ulunge. Inyona. Ebe baba vele siyavutha sithi be. Siyashisa sithi be be. Siyashisa singamalangabe fusek. Sikusabe thina ucanga ukuthi usithusa ngale tiger yakho lesekhanda engabe yini lomsangano la. Siyazi usathane uyasabisa ungenza ngathi uzigora fusek wosa. Ya baba bathi yini ijongo silako mpangazitha lelo yithi inkosi yithi insizwa musana ukusaba lezi zinja siyisabi olwani uvalo weyinsizwa khiphani uvalo mani sowina eyethu le sesiwinile vele mani. Uhlanya lolu ke mina ngabe kade ngalishaya kwamina. Umthu